Ngeke wenze leyo. Nowehlele phansi siyibuke kokina. Ngeke. Asiwabuka amaphepha kodwa. Ngeke la umalema udlala igame umuntu umdala wakhula kuNSL lesejule wajova wayeseyancipha ebayibhiltong. Ngeke mina ngizodlala ibhiltong umalema mina izokukhuluma. Ngeke. Cha senzele umalema senzele usedlule lento khona sona. Idlule. Ifocus yethu kufanele ibe kulempi lesikuyona hayi kumalema. Akhohle. Macingwana siyiphume kulento yamalema sifocus kulento le. Manake. Ngicela mina. Umalema nje oba yena ngephethwe icancer nje ngaphaluma yini. Cha phela lokho akubona ayikho lento ngokusa sixolisa. Uphu Floda. Akwele soba ne-meeting Friday. Imithini sokhuluma axolise khona sizophuma kulento abalumsifuthi. Sinathi abomsebenzi osihlalela macingwana mningi. Ngelanga ngibizela enkantolo sobe simasha. Yebo ma. Woza ma uzokuthiqama manje. Hayi baba ngisabo sabo ngaza. Into enkulu empilweni nje ukuthi ube nabantu abakukhathalele eduze kwakho. Ube nabantu abakuthandayo. Futhi umuntu uphila funa kube khona umuntu omlalelayo. Funa kube khona umuntu okwaziwayo ukuthi uma ngathi wasewubhilitile ngempela izinto azihambi kahle noma uqinisa ikhanda kuthiwa masibiza ubani yena uzokwazi ukukhuluma naye la mkhona. Umunjalo ngoba njengoba siphila singabantu sinama weaknesses wethu nama strong points wethu. Uyamdinga umuntu ozokubonisa ngoba ngeke wazi yonke into. Le video ibonile ingesikhathi ungizwe bekashelo umuzi. uJacinta nomkhwana wakhe uZuma base beyake beyobona isimo base bemeluleka ukuthi akaxolise kulento kaMalema ukuze izodlula kodwa kunalokho noma sefika uma wakhe nje uma wakhe ethi ngesinye isikhathi mhlawumbe sengiyacabangela mina mhlawumbe wakho befuna umthetho mntalami ngesinye isikhathi uyazenza nje isilima angeke ululahlekelwe yilutho ingakho emvala ngoba uyabona ukuthi umama uzomcina mhlawumbe uzomhlula ngamagama. Emveni kwale nkulumo uvelile phambi kwenkantolo ngizwe lapha afike khona inkantolo yathi akazidefende asho ukuthi kungani kungafanelanga lesicelo se EFF sokuthi akenze public apology alandele nalemiyalelana kona kungani kungafanelanga ibe court order kodwa ke wehluleka ungizwe ukuzikhulumela okuholela inkantolo ukuthi ithathe isinqumo ukuthi cha le draft order lesekwe court ngakho ke usephoqelekile ungizwe ukuthi akaxolise kunalokho akaze azaxolise kuze kube namhlanje akaze azaxolise kuze kube namhlanje inzima ke indaba yokukhuluma indaba kangizwe ngoba abantu laba bamsupporta blind noma ubatshela ukuthi hey yabona ungizwe njengoba sefike kulesi sigaba senkantolo usephoqeleke ukuthi akaxolisa idlule kunalokho uma bengamthatheli inyathelo uzoba in contempt of court uzobe engasali udaba likaMalema kodwa uzobe sedelele wangalandela umyalelo wenkantolo okungamholela ukuthi aboshwe futhi yonke le support ekhona angeke imsize uma ngabe seboshiwe bavele basuke labantu abamlandelayo bathi ha wena uchemile ingangathi udaba likangizwe angithandi ukulikhuluma einsukwini ezimbalwa ngibona ukuthi ungizwe ufaka amaphepha na enkantolo against khona lo mama kaMkhalipho imember EFF owathi ekhuluma neSABC wathi ongizwe bayakhokhelwa kukhona abantu ababakhokhela ukuze bamashe kanje nanokuthi badicilela isithunzi seEFF phansi nongizwe naye wafaka amaphepha ukuthi ethi lo mama lo naye akakhombe labantu abamkhokhelayo akulula ukukhuluma ngento ezinjalo ngoba nina nilandela ungizwe nimlandela blindly vele noma ubani okhuluma noma yini anilalela into ayishona vele nibone sengathi uhlasela ungizwe njengoba uMalema bekakhuluma nomzilikazi waAfrika ukuvezile ukuthi uhlela ukuyenkantolo ayofaka contempt of court kodwa kunento ayivezile ukuthi kungani uMalema bethi yena kudala edelela abantu kodwa abantu bengamsuwi ukuvezile ukuthi kungani lawo bantu bengalithathi lelo xathu ngicela uzwe la they move with regard to the lawsuits for instance Kenny Kunene and them and all of that don't lie about me. I don't sue people for fighting politics with me. You can call me anything
you want to call me, like Ngize and them call me Mafinyela, and I can't sue them for that. But just do not lie about my name. I carry my grandmother's surname, and therefore I can't go drag it through a mud. That I sell drugs, that I smoke drugs, that I divorced my wife, that I can't allow that. And I'm not just fighting my battles, I'm fighting battles on behalf of my children who can't fight those battles when their name is being dragged through a mud. Kenny knows I don't smoke drugs. Kenny knows I never sold any drugs of Mazoti. I never sold any drugs of Nigerians. I actually don't even know how a drug looks like, my brother. You know, where we grew up, and we're so privileged, and we thank those people who brought us up. There was never a story of drugs where we come from. Now we start hearing those things here. Yeah, you can take me to a drug test. You will never find any trace of drugs in my blood. And then you just wake up one morning, an adult, with not just an adult, grandfather. You just stand up one morning and lie about someone else. The same thing with Ngizwe. You can insult me, disagree with me politically. You don't threaten me. You don't lie about me. Then we're fine. Call me anything you want to call me, but you can't threaten me, say you can't enter KZN. Even when Mangosuthu Buthelezi was still alive, even when KZN, IFP was strong in KZN, I was the first one to take the ANC to Nongoma, to go and campaign Nongoma when they declared Nongoma a no-go area. So I can't be told by small boys who don't even know this. Danu Malema uyakuveza ukuthi kungani abantu mabekhuluma ngaye agijima enkantolo ngoba uvikela igama lakho. Kodwa lokho okunye okusho ngaye akanamsebenzi nakho. Yingakho kuzo zonke izinto ungizwa mbize ngazo njengoba uzulethe une-cancer wajova engakaze wamsuwa for lokho, kodwa akhethe ukumsuwa mayisethe ukhokhelwa 60 million US dollars ekhokhelwa ngama-Nigeria ukuze wavikele ngoba eshushumbisa ama-drugs. Umsuwela lokho ngoba uthi uvikela igama lakho, kodwa kuyinhlamba lezamthuka ngazo akaze amsuwe for zona. Asiqhubeke sizwe futhi. Engagement. That's why you are unable to sue him. Because if he's insulting you, you have all the right to do the same thing. Most definitely. Yeah, so you don't lie, and even you know, I'm bringing another application next week of contempt against Ngizwe because Ngizwe, when the interim order was given, he kept on defaming me, he kept on insulting me. He entered the court box, defamed me in front of a judge and all of that. So we cannot have some drunkards from Ntelezi who think they can just run amok and do as they wish and they're untouchable and act like there's no law in this country. No, we can't allow that. We are lawmakers. I-court order yayithe Ungizwe angaphinda khulume ngegama likaMalema, kodwa ephuma enkantolo wakhuluma ngalo. Kwi-podcast ababenzile futhi wakhuluma ngaleli gama. Ingakho ke manje uMalema ethi uzoya enkantolo kuleli viki esizoliqala. Leli siliqala namuhla njengoba kuyisonto. Ayofaka amaphepha e-contempt of court. Usho ukuthi Ungizwe akawulalelanga umyalo wenkantolo. Uma labantu abaseduze kwakhe bemkhathalele ngempela afuna bamtshela ukuthi xolisa ngoba manje usuzobhekana necala lokungalandeli umthetho wenkantolo. Uzobe ungasabhekene necala likaMalema. Wobuthi ubusubhekene nenkantolo yase South Africa. And inkantolo mayengakuthola ukuthi vele uya in contempt uzongena enkingeni. Funa bamtshela abaseduze kwakhe. Kodwa ngiyafisa ukuphinda ngicaphunela amazwi kaMax Makhanya ngoba washo into ebalekile, ngicela uzwe la. Mbopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela kodwa very soon before nje i-30 kaJuni ifika zomthole ngaphakathi uzoboshwa. Ya bazombopha. Lalela ke we Macingwane ngizomcuni.
Hoshimfe ihosha Nkabi yami hlala phansi bafo kulento nje egama elithi Malema mfowethu hayi ihosha bafo ihosha siyakuthanda sikukhonzile siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo kungashiya ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo ngizwe emchunu uthola ukuthi masithi siyalibheka irecord lakho vele lingcolile yonke into oyishoyo iliqinisa impela kodwa manje izokudla wena izokushaya mfowethu uhlala phansi impela nje egameni lika Malema hey hosha ngeke uzube nalutho ubunsizwa bakho ngeke kuphele ubuqhawe bakho ngeke kuphele mfowethu miyeke uMalema mfowethu ungasaliphathi igama lakhe mhlambe nje ake ngisho kanje we Macingwane senze le statement le public apology yenze bafu yenza impela le public apology sibanike nje injabulo yesikhashana laba beEFF sizodila nabo ngezinye indlela wena kwenza okufanele ukwenze umyalelo wenkantolo Macingwane wenze mfowethu wenze ngoba phela as much as kuliwa kodwa ingqondo kumele isebenze as much as siseqinisweni kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily things that we can avoid battles that we can simply win let's just win them singazifaki size sijule entweni ngempela ongathi mawuthi uyabuka uthola ukuthi beyikhona enye indlela engcono uthola ukuthi manje sesiyakhuluma nje kuphela ngoba lalela weMacingwane into kumele ungayikhohlwa Nkabi yami into kumele nje ungayikhohlwa siyakusupport impela kodwa ngeke sikusave leyo kumele ungayikhohlwa Macingwane. We fully support you, but we can't save you. We don't have powers to save you. We failed to save ubaba wesizwe, ubaba umsholozi uJacob Zuma. We are able to support you, but our support cannot save you. Our support cannot save you. Leyo Macingwane uwedwa Nkabi yami uyicabange kahle ungavumi Macingwane ukuba taken away by the crowd because the crowd is for your support is not for your safety angiphinde futhi don't be taken away by crowd ukuthi mawuqhamuka abantu bayascreama abantu bayahlokoma abantu bayajabula never be taken away let your mind work more than the fame let your mind control the fame be above than udumo don't be taken away because udumo cannot save you. Udumo can only support you, but it cannot save you. So ngiyakucela Macingwane yenze le public apology ngoba khona la sifuna ukufika khona and sifuna ukufika nawe. Yenzeke bafo le public apology. Ulandele lo myalelo wenkantolo, ulandele impela ke wona. Ubuqhawe nobunsizwa bakho siyabazi ngeke buze bulimale mfowethu ngeke buze buphele ngeke buze bulimale sinawe all the way ithina laba abakusupportayo futhi abakubonisayo njengamanje sithi ulandela umthetho wenkantolo ngoba khona la ungeke ufike khona Macingwane khona la ungeke udabule khona mangithi mina izinto sengizibukile ngehle lijulile mangithi mina information iyafika kuthina angidlali mangithi mina asishintshe ukwenza itshe maligaye ngomunye umhlathi lingayeki ukugaya kodwa ligaye ngomunye umhlathi ngikusho lokho ngane zakwethu ngoba ngiyazi
angifuni mina sishawe into kube ngazi ukuthi besingayazi. Macingwane, liyeke igama lika Malema, khohlwa uMalema, miyeke uMalema Macingwane, yenze i-public apology, ulandele umyalelo wenkantolo ngoba icala vele likulahlile. Uhlulekile mfowethu ukuyidefender, ushawe isingisi, angazi ukuthi bewuqitiza isingisi sokwenzani ngoba uyazazi na ukuthi isingisi awusazi. Bekumele uthole representative wazenza iqhawe ngisho isidingo singasekho la kumele khona urepresentwe khona, wafuna ukuba uzwi lakho, into engasebenza ezinkantolo. So likulahlile ke mfowethu icala, landela ke umyalelo wenkantolo mfowethu ukuze ube safe, ngoba into esifunayo thina sifuna isafety yakho, sifuna ube safe. Lobuqawe bakho asifuni ukubabaza sewusejele, sifuna ukuqhubeka nje ubenze sibabaza ungaphandle kanye nathi. So this is the free advice. Bekufanele namuhla noma kusasekuseni siyibone i-public apology kaNgizwe efake inkundleni zakhe zokuxhumana, ayifake kuZoso, noma ngenza ivideo o-1 minute axolise, ashiya wahoxisa amazwi akhe awasho, phelile. Ngokwenza nje kanjalo phelile kusuka lapho agwema igama lika Malema. Mayifuna ukukhuluma ngoMalema, uMalema ingakho bengeke bakwazi ukumsuka ngoba uyazi ukuthi mayifuna ukukhuluma ngoNgizwe, efuna ukusho into ephetha uvela athi le group le yentelezi. Mayifuna ukukhuluma ngoMalema abambhanqa bonke ne-EFF, kodwa wakhipha umuntu oyedwa wakhuluma ngaye, you are defaming that person mangabe ukhuluma into engelona iqiniso.